Morning class. Nahlala phansi. Okay guys, so unit 9, unit 9 njengoba ngitshwelile izolo ukuthi it's about current time. Current companies nama-condition for renting a vehicle, nama-rental packages and options. Yini abangusiswini la? Sebenzisa upoke clinic. Manje mina ngine-clinic ngihlala nami. Mina nguthisha ngisiyena waseclinic no. Boza ngimbazana. Yazi abantu bamoshela isikhathi abazi ukuthi mina ngiyimali zami. Okay. Kunama-current companies la eSouth Africa njengoba nazi njengoba bengishilo ukuthi Shuthi mina ngeke ngifundise. Lokho ngibana naye lokho ngibena ukuboza la. Asizosinga ngoba class ngoba ngiyabona ngisiza kakhulu mangibiza ngicela ukubona after class boom Nonkazimulo, ngicela ungichazele lutho yazo. Ima, ngicela ukuthi ungashawa nezinye ingane shawa. Why wenza kanje wena? Ima ngichazele phela. Ngicela ukuthi ungashawa nezinye ingane shawa. Why wenza kanje wena? Ishamban sawon. Iphathele nayo lezo yini. Alright. Ushap. Yinda. Kwenza ngeroom. Yinda. Yabona sabela mfethu. Mase ngiyakutshela inkinga yami. Ngiyokuzisiza. Uqonthile. Still inside of it. Sasa nalike kuwe, ahora bien. Yabona sabela. Sempethu. Sengifake inkinga elikhulu. Sengigcine ngokutenzana naye. Futhi inkosi yabo iyakholwa lokho. Ngiyabona bese ungekushaya manje. Manje ukuthi yabona umshayeli ukuthi ngifuna ukusiza, ngazi ukuthi ngisiza. Kube ngcono mhlawumbe ngiyazwana nalo nje bethandana naye. Ashaye nje ihlasini eliyi-1. Sithini isitori mina ngisazi. Inkinga enkulu mfethu ukuthi manje ngithwele ingane kaNkosi yami. Kodwa ngibona uzokhuluma naye.
Uyithwele futhi ingane yakho umjulu uxabene nayo. Kuyacaca phela ukuthi uzokholela ekutheni kule ngane yakho ethisha. Mina kodwa bese ngenza ukutshela ngingwana. Zohleze sesakho.